wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami ngiNgulungile. Ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe100. Sisaqhubeka nayo indaba kaSimayedwa. Sifunda namhlanje isigaba sesibili ngoba sasenza isigaba sokuqala. Sigcine ngale ngathi isihlahla uSimayedwa ekhuluma nomkhulu. Umkhulu wayekade esemhlanganweni nekomidi okwakufanele liqhamuke nesisombululo sokuthi uSimayedwa isihlahla kuzofanele ke kwenzeke njani njengoba wayebukeka esegugile, egula ngoba abantu bemhlukumeza, bemqweba, bebhala kuye, besusa amagxolo kuye, begibela kuye, balahla udoti kuye, bengenandaba nje ngoba kwakuyisikhathi seminyaka yomhobholo. Ake sizwe ukuthi emva kokuthi ezumekile wathathwa isithongwana. Isithongwana ubuthongo obuncane nje obuvele buqhamuka esikhaleni ungalindele. Wathathwa isithongwana umkhulu kodwa wayesayingane phela ngaleso sikhathi. Wathatha isithongwana wazumeka, likhona nje lekomiti. Kodwa yena vele wathatha isithongwana wazumeka, ngathi ezumekile wase ezithola esephusheni lapho uSimayedwa isihlahla sasikhuluma naye. Emtshela ukuthi uyena ozoqhamuka nesisombululo salenkinga le ekhona yokuthi uSimayedwa usevele wakhahlazeka waba kanje. Wathi abakubo baphansi, okusho ukuthi ama-ancestors lawo, yibona abazomnikeza imiyalelo yokuthi kumele enze njani ukuzama ukulungisa lesi simo lesi esesibheda kangaka. Uma ungazange uyilalele le ndaba le ima isaqala kwisigaba sokuqala, ngiyawucebisa ukuthi buyela kuleyo video leyo uyobheka leyo ndaba leyo ukwazi ukuqonda kahle ukuthi iqale kanjani njengoba sesifikile la uSimayedwa esekwazi ukukhuluma khona, akhulume nomkhulu. Asiqhubeke-ke nendaba yethu. Ngabuka abantu abancane ababebuthene sizungeze nabo umlilo. Kwangikhanyela ukuthi yibona abaphethe imfihlo yokuphepha kwethu. Bakhuluma nami ngolimi lwabo oluzothile, olunemisindo eqhumayo. Abantu bakho basenkingeni, besho kimi, batshele ukuthi bayoziphephisa kuphela uma bevikela umhlaba ongunina obazalayo. Umhlaba uyisisusa sawo wonke umcebo futhi uphana ngokungenamkhawulo. Sesihlale izizukulwane ngezizukulwane siphiwa yiwo, ngisho kunezinto ezinzima kanjani. Siphila ngokucophelela, hhayi ngokumosa. Uma sibulala isilwane, sisebenzisa zonke izingxenye zaso, kanti asilahli lutho. Siyayihlonipha imvelo ngoba siyazi ukuthi uma singanaki futhi sinomhobholo, umama wethu umhlaba angeke esasinika lutho. Tshela abantu bakho ukuthi kufanele babonge umhlaba ngokuwupha okuthile. Singenzani
ukuthi sibuyisele umhlaba esimeni sawo esidala? Ngababuza. Zonke izihlahla zake zakhiqiza imbewu ngaphambi kokuba zife. Kodwa umhlaba awusavundile futhi womile kangangoba ngeke izihlahla zithole imvundo ngokwanele. Imbewu ngeke imile emhlabathini eyembozwe usimende nalapho imifula inukubekezekile. Vula indawo yamahlathi, uvundise inhlabathi, kanjalo imbewu iyomila. Ngizoyithathaphi imbewu ukuze ngitshale? Ngisho ngibuza. Izinyoni zizokusiza zikufunise yona. Ziyazazi izindawo ezifihlakele lapho itholakala khona. Icashe phansi komhlabathi, phansi kwamadwala, naphansi kwezindonga zemimfula. Isiyatheleka ezihlabathini zolwandle, yafihleka emigedeni. Usima yedwa naye uyazi ukuthi enye imbewu igcinwe kuphi. Intuthu yayishunqa iphuma emlilweni yangigubezela. Ngangabe ngisabona noyedwa umuntu ebengikhuluma naye. Ngaphaphama ngokukhulu ukushesha, ngikhwehlela, ngikhwingceka, sengathi kade ngicwile emanzini. Ngathi lapho ngivula amehlo, ngabona amalungu engikakile ekomidi kubonakala nasebusweni babo ukuthi bakhathazekile. Kwenzekeni kuwe? Babuza bonke. Uvele wazumeka, kodwa ubukhuluma, ulele futhi ukhushuza. Ubumemeza wenza izinto ezimangalisayo. Besicabanga ukuthi uphambanelwe yikhanda, noma mhlawumbe ubuphethwe yisifo sokuwa. Ngabatshela ukuthi akonakele lutho, kodwa kwenzeke into engajwayelekile kimi. Ngabatshela konke okwenzekile nokuthi abaphansi bangitshelani. Ngaze ngabatshela ngesihlahla nokuthi sikhulume nami ngezwi elindondayo. Amanye amalungu ekomidi aqala angangikholwa, ayecabanga ukuthi sengiyahlanya. Izihlahla ezikhulumayo, amadlozi amancane agqoke izikhumba, uphemba umlilo ngezinkuni, imbewu efihliwe. Kwakungakholakali ngisho nakimi uqobo. Kodwa khona manjalo kwenzeka isimanga. Masishane sezwa ukutshiloza kwezinkulungwane zezinyoni. Zazitshweka, zitshiloza, zikukuza, ziqubula ngemisindo eyahlukene. Okunyakaza umoya ngenxa yomsindo owawenziwa ukubhakuza kwamaphiko azo. Sabheka phezulu, sabona ukuthi umkhathi wawuminyene izinyoni ezinhlobonhlobo. Amadada, ongcede, amajuba, imikholwane, oheshane, imizwilili, izinkozi, amanqe, amalanda,
amagwababa, imiqobo yezinyoni yayindizela phansi, ezinye zizungeza phezu kwamakhanda ethu, ezinye zathi wathalala emagatsheni esihlahla esikhulu enhla kwethu. Sonke salahla phansi izikhwama zethu, sabukela sinkemile. Izinyoni zaziphethe ngemilomo yazo yonke inhlobo yembewu ezayiwisela emhlabathini duze nezinyawo zethu. Kwakungathi sibanjwe isiphepho sembewu, imbewu encane ephushuzelayo, engangekinati, engangemidumbu emikhulu nenamaphiko endiza njengendiza enophephela emhlane. Kwawangisho ukhukhunathi uvela esibhakabhakeni wangishaya ekhanda. Kulowo mzuzu sonke sisacabanga ukuthi siphambene emakhanda, kwaba nomsindo wokufohlozela sengathi kwephuka izinkuni. Balekani, kumemeza omunye, isihlahla sizowela phezu kwethu. Kodwa sathi uma sibhekisisa sabona ukuthi isihlahla sasingawi. Umbhawobhabhu waqayeka phakathi, kwathi kulowo mfantu kwaphuma inqwaba yembewu igeleza njengomfula. Kwahlangana abantu abaningi ababezozibonela izinyoni ababengazi ukuthi ziqhamukephi. Zasisiza, zasiqoqisa izinqwaba zembewu zombhawobhabhu ezazisezinyaweni zethu. Kwenzekani emva kwalokho? Amalunga ethimba likahulumeni akukholwa lapho ubatshela ngokwenzekile? Nanisafuna ukusigenca isihlahla? Imibuzo yethu yayigeleza njengembewu encane. Uhulumeni wasikholwa. Baningi abantu ababezibonile izinyoni ngalelo langa, futhi imbewu yayibufakazi bokuthi kwakwenzeke into engajwayelekile. Ngakho-ke uhulumeni washaya umthetho. Kufanele kubekwe izindawo ezinkulu zokutshala amahlathi, futhi wonke umuntu kumele alekelele ekutshaleni nasekuvundiseni inhlabathi. uSimayedwa wakhethwa waba yigugu lesizwe, mina ngabekwa ukuba ngumgadi wakhe. Yingakho nje ngachitha isikhathi esiningi nginaye, ngezwa nezindaba zakhe eziningi zakudala. Lezo zindaba ngingabuye ngilixoxele zona ngobunye ubusuku lapho siyobe sihlezi sizongeze umlilo. Ngesikhashana nje sabona ukuthi umlilo wawusucimile, sekusele inqwaba yomlotha. Saqhaqhazela, sabambelela emadolweni ethu. Mayelana nomgeqo, awukakasitsheli ukuthi isihlahla sekunika kanjani wona? Kubuza omunye. Hhayi-ke, ngelinye ilanga ngihleli phansi kukaSimayedwa, ngilalele izindaba ayengixoxela zona, wangitshela ukuthi angifake isandla sami emfantwini omkhulu owawusesiqwini sakhe. Kwakuwumfantu okwakuphume kuwo imbewu? Kubuza mina. Awucabange ukuthi ngamangala kanjani lapho kuphuma lo mgeqo nomcibisholo omncane. uSimayedwa wathi kwakuyizipho engangiziphiwe abaphansi, zikhombisa imvelaphi yami. Lezi zipho ngizikhonze kakhulu. Umcibisholo ngiwugcine ekhaya, kodwa
ngihlela ukuwugqoka lo mgeqo ngize ngife. Lapho-ke omunye wenu uyewuthatha aphinde awudlulisele kwenye yezingane zenu. Sizowudlulisa njengale ndaba ekade siyilalele. Ngambuza, kusho umkhulu, njengayo indaba, manje seningahamba niye emibhedeni, sekuyisikhathi sokulala. Iphela kanjalo-ke indaba yethu yesigaba sesibili sendaba esihlahla uSimayedwa. Ake sizwe-ke imibuzo sibone ukuthi ubulalele yini, uzokwazi ukuyiphendula le mibuzo. Imibuzo iyisikhombisa. Oqala uthi, igama lesiZulu elithi Simayedwa lisho ukuthini? Umbuzo wesibili, kwakudalwa yini ukuba kungabibikho izihlahla ezisele emhlabeni ngaphandle kukaSimayedwa? Umbuzo wesithathu, kwenzekani kumkhulu ngesikhathi evakashele isihlahla? Umbuzo wesine, amadlozi akubo amtshelani ngesikhathi ebalekelwe yingqondo umkhulu? Umbuzo wesihlanu, chaza ukuthi kwenzeka kanjani ukuba umhlaba ubuye ugcwale izihlahla. Umbuzo wesithupha, uSimayedwa wamupha sipho sini umkhulu? Umbuzo wesikhombisa, uyakwazi ukubuka ngamehlo engqondo isimo lapho umhlaba ungenazo izihlahla? Ungenze njani uqiniseka ukuthi ngeke size sibe khona isimo esinje? Iyona-ke imibuzo le ngiyethemba ukuthi uzokwazi ukuyiphendula ngendlela, uthole izimpendulo ngokufanele. Le ndaba le noma ingelona iqiniso ngokupheleleyo, kepha iyasifundisa ukuthi kumele siwunakekele umhlaba esiphila kuwo ukuze nawo uzoloku usinakekela, usikhiqizela lokhu esikudingayo. Ngoba umhlaba wethu lo sibiza ngo-Mother Earth in English, wona osilethela izihlahla. Izihlahla in return zisilethela ini? I-oxygen, umoya esikwaziyo ukuthi siwuphefumule. Wenza nokuthi nomoya njena esiphila kuwo osizungezile uhlale hlanzekile. Ngakho uma ngabe singonakekela umhlaba ngeke uze ube nokuvunda okunomsoco okuzokwenza ukuthi izihlahla ziqhubeke nokumila. Izihlahla asigcini nje ngokuthi zisinikeze umoya lo esizophefumula. Izihlahla futhi zenza umhlaba wethu ubukeke umuhle, ziyikhaya futhi lezinyoni. Ngakho indaba yokuthi nje uzovela usukela isihlahla nje wena usigence ngisho singekho isidingo, usiklwebhe, usibhale, wenze yonke into, ususa amagqolo, ungabi nendaba, umhlaba wethu uzogcina umoshakele. Yingakho kubalulekile futhi ukuthi izihlahla zilokhu zitshalwa. Uma ngabe kukhona ezigencwayo, uma ngabe kukhona ezigugayo ngenxa yokuthi sezihlale iminyaka eminingi noma ngenxa yesimo sezulu esingekho sihle, kumele kube khona ezinye ezizobuye zitshalwe futhi kabusha ukuze kungafiki isikhathi lapho umhlaba wethu ungenazo izihlahla. Ngiyacabanga nje ukuthi kungaba yindawo enjani indawo engenazihlahla. Ngakho-ke asenze kangcono ukunakekela umhlaba wethu. Nisale kahle emakhaya, siyobuye futhi siqhubeke ngokuzayo. Bam badam, bam badam, badam badam badam. Wozani, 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 wozani.